Abantu abaningi bayakhononda ngemigomo ehambisana nokumiswa kokusebenza kwezinto eziningi kuleli. Ukucabange nje ukuthi kunjani ukuzama ukulandela lemigomo kubantu abahlala emijondolo. Ukuhlala endlini nokuqhelelana ngebanga eliyiMetre kuyinto engelula ukuyenza. ISABC ivakashele eDiepsloot enyakatho yeGoli ukuyobheka ingqinamba eyibhekene nabantu abahlala emijondolo njengoba kunemigomo yokunqanda iCovid-19. Lo mjondolo omncane okwenza kube nzima ukuthi umndeni onamalungu amane uhlale endlini usuku lonke ikakhulukazi makushisa ilanga njengoba ungenawo namafastela. If corona comes to my shack, I'm here, we're gonna die all of us in here because there's no windows, there's no place where I can sit 1 meter away, as they said, from my children. So we breathe in and out to each other. You know, those things are easily to catch. Umonara uhlala nezingane zakhe ezimbili kanye nomzukulu kulo mjondolo kanti ulala phansi ukuze abantwana balale embhedeni. Uma egeza abanye kufanele balinde ngaphandle. Yonke imindeni eyishagalolunye isebenzisa umpompi owodwa kanye nezindlu zangasese ezimbalwa. Izingane bezidlalela zingazinokwazi ukuthi iDiepsloot ibeka impilo yezakhamuzi engcupheni. If they can send the health people with the health medical to come and test us if we've got that virus, because we don't know which one is saving it. Even now I'm scared to go into the toilet to sit on that seat. No, I don't want to get sick. There's no way to hide and there's no way to run away for this corona, because it seems like the community of this Diepsloot wants to see the corona with their eyes. They want to experience corona before they stop whatever the behavior that they are doing now. Kunzima ukuqinisekisa ukuthi kulandelwa imigomo yokuhlala endlini kule ndawo kanti nesikhathi yasekho njengoba leli gciwane liqhubeka nokusabalala.